Ngizozama ST ukuyisummarize ngithi i-industry gospel music, let me put it that way. Yeah. Ukulimala kwayo noma ukushifta kwezinto ithatha i-backseat kube number 1 ukushintsha kwesikhathi. Okay. Abantu abayenzayo nabakuyo bangasinaka isikhathi sishintsha. Okay. Isiphi lesikhathi ngisishoyo ST? Akusona isikhathi njengama fashion but no. Isikhathi sebandla. Ibandla liprogressile kwisambulo noku-understanda uNkulunkulu. Okay. I-industry yeza kancane ku-understandeni kanti i-industry befanele ibe ngaphambili kwebandla. Okay. Ibandla lidle lento elifidwa i-industry. Ngizokwenzela isibonelo. Sanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu ngaleli thuba leli asiphe lona namhlanje. Bafowethu, thank you so much for taking this time ukuthi libe nathi ngalolu hlobo. uNkulunkulu semdumisa kakhulu. Siyabonga kakhulu zingane zakwethu kuyona yonke indawo la kufinyelela khona lolu hlelo lwethu. Siyabonga bafowethu. uNkulunkulu ke ngathi angangigcina anibusise nonke lapho enikhona. My salutations to people around go emaXhoseni. Nkosi yami ngiyabingelela kakhulu. They got so much of our support. Siyabingelela kakhulu konke ama province. Hleze ngibona ke ngicina ngikhohle namhlanje. Ngibingelela kuphi. Sesibona ama comments. Why sini ngasibizi? So siyabonga kakhulu bafowethu. This is a Christian platform ke. If umzalwane ula, you are in a very right platform. Receive my salutation. Ngiyanibingelela kakhulu bafowethu endaweni zonke. Igama lami ke ngu-ST wakwaDlamini Sibalukhulu mfana wale kwaZulu. Siyabonga bafowethu. Today I'm joined by umpostoli Andile Kamajola onathi lapha namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bafowethu siyabonga kakhulu. But before we start ke, since kuyinqubo yethu ke elayikhaya, since it's a Christian platform, we pray before we start the show. Heavenly Father, we give you honor and the glory and adoration. We thank you, Father, uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Dumo lonke nezibongo zonke zingezakho uNkulunkulu wethu oyingcwele, uNkulunkulu namandla. Nakulesi sikhathi siyathandaza anything that we want to do, oh God, uNkulunkulu namandla onke sifisa ukuyenza entandweni yakho nasebukhoneni bakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Father, for loving us. We thank you, Father, for protecting us. In the name of Jesus Christ, Lord, we pray. Amen. Amen. Pastor, angithathe lithuba ngikwamukele egameni lika Jesu Kristu. Yeah, finally. Finally. Siyabingelela kuwena ST, asibingelele nababukeli of this great program. Podcast yabazalwane, and we are very excited to be here. It's been a long time, one looking forward to it, and we've been talking with the ST. I don't know how long. We're gonna come. But finally we're here. So sesikalelekile sesikhona. Siyabonga ithuba siphalwana Sibalukhulu. Thank you so much, Mpostoli. Thank you so sir. much. When indoda engayidinga introduction, kakhulukazi since this is a Christian platform, indoda engayidinga introduction. So siyabonga kakhulu. But without any waste of time, Mpostoli, since ngikubambe off guard, ngizothanda ke singene straight to iministry yakho uNkulunkulu akuphe yona ukubusisa ibandla umzimba wonke kaJesu. Mhlawumbe ke singene la Mpostoli, just nje I startup sami nje. Lento yokucula Mpostoli. Lento yokucula ngiyazi mhlawumbe ukuthi omunye umuntu mhlawumbe ungathola ukuthi athi yabona mina ukushumayela ngikuncele kobani, mina ukwenza kuyini ngikuncele kobani. But mase kuziwa lapha eculeni ikhona into yokuthi mina ukucula ngikuncele kuphi. Ngizothenda ST, ukuhlabelela kumina, it's something I grew up with at home. Ngikhulele ekhaya kwaDlamini because ngizalwa uMadlamini. KwaDlamini. Umajola lo wathatha wahamba ekhaya.
wangabheka emumva so ngacela umuntu okhulela komalume so ngakhula nje kuDlamini kukhonzwa ke ekhaya bekhonza ekhaya and you know makukhonzwa ke ekhaya enkonzweni nahlabelela ekhaya nahlabelela ugogo wami wangikhulisa ngomthandazo wangikhulisa ngokukholwa mina ngikhule ngihamba isiguqo ekhaya you know siphuma siyokuthandaza ngaphandle isiguqo you know and njalo ntambama ekseni before kwenziwe anything wazugogo nje sehlabelela nje ekseni sekuthiwa kuyathandazwa without fail mangithi without fail I mean every day of my life. Sure. That it became my second nature that, you know, I pray, you know. At no point where mina kwathiwa khona sikufundisa ukuthandaza because it's something that I grew up with, you know. It's like, you know, umuntu ozalwa inyanga akafundisa ukuthi imithi ithakwa kanjani. True. No, I grew up my father doing this, you know. So, yes, with me again, ngakhula kanjalo. So, ukuhlabelela has always been a part of you know, our family, you know, a church at home and everything. My uncle, who is a pastor, umongameli wesifunda sase Midlands, African Gospel Church, umfundisi Dlamini. I grew up behlabelela nje ekhaya, you know. Umhlabelelisa enkonzweni. So so ukuhlabelela has always been a part of my life. And I think as I grew, then it became one of the things that's about easy to just venture into because it's something engikhule vele yenziwe ekhaya. So I can't really say there was a point where I say, okay, now I decide I want to pursue singing. No, you know, except to okay, obviously I'm a levels that is as exposure to professional singing, professional songwriting, and what have you. But it's always been a part of my life from birth, basically. Sure. Yeah. Hey, my daughter, what a beautiful journey, Mpostoli. Yeah. Like, sikubona ke usuvela kakhulu nangeyingoma ezinye seyicule emasontweni ezinye zazo omunye ngathuthi mhlambakazi ukuthi hayibo yazi umbhalo wele ngoma usaphila njalo njalo. Mhlambe kule I think nje enye yengoma bazoyikhumbula abazalwane ngendlala indumiso njalo njalo siningi kakhulu. Kusona zonke lezi lamahubo la Mpostoli like afika kanjani kuwena uyithola usuqopha izinto efana lezi? Look, what I've discovered, ST, over the years, now that I'm a little bit grown up from, you know, who I was back then, I've realized ukuthi ukuhamba noNkulunkulu and constant stay in the presence of God through prayer, through reading the word, meditation, and all those things. Birth i-revelation kaNkulunkulu kuwe, you know, izala isambolo sikaNkulunkulu njalo umuthandaza konke ezaleka kuwena njalo yikho ngeke ngithande lizwe lithi simelo kukhuleka singaphezi yabona because in prayer you get to discover a lot of things about God and about you and about the journey uNkulunkulu asuke kufaka kona the assignment uNkulunkulu akuthumela emhlabeni. So some, in fact, not some, most and all of these songs are just an experience yami noNkulunkulu in the intimacy that I have with God through prayer, through supplication, through reading the word, through meditation on assignment kulanginekezwa emhlabeni yokushumayela yokuhlabelela. And then you'll find just during prayer, you know, uzonye isixuku sihlabelela sithi lungiyengile ayengeka kisothandweni moyo ngcwele, because at that time you are just so much in love with God. You are mesmerized by uthando likaNkulunkulu. Uyaluza ukuthi lukwengeme mhlawumbe udlule esimweni uyabona mhlawumbe udlule esibone esithize uvela uluza uthando lwakhe enveloping you and besuzwe ukuthi kodwa Nkosi yami lwaze lwangengama uthando likaNkulunkulu lwaze lwangaphezulu kwami ngaze ngazizwa ngisothandweni moya ngcwele. And then these melodies, these lyrics, these messages are born. I can't say mina ST I really sit down and
And, mhlambe a few times where I would sit down and look around and say, what is happening? Because wash lakho, and then God would give me a song, But most of the songs I just birth as I begin to be in the spirit, mhlambe just pray or whatever. I'll come back with a message. Or sometimes I'm sitting, ngiyashunyayelwa. Uthi sengiyathathwa mina ngibekwa komunye umhlaba. Nginikezwe ingoma, and then I will come out uthi ngiyaphuma enkonzweni safanele manje le melody ngiyifaka phansi ngene emotweni ngirekhode because sengiyazi ayayay kodwa siyenzeka manje, so that's how it is. That's how it is. Bafowethu lapha emakhaya nezwela la njengoba ngisho ehleli na umpostoli Andile Majola indoda enkulu esiyazi ngamahuba mnandi sizongena nakuzo lezi ukuthi sifika kanjani ke manje njengoba sesifika la nansi sifika kanjani la sizongena nakuyona but enye into engisafuna ukuthi ngikise kuyona nakuyona umpostoli Sure. ingoma zakho zimnandi ziyacula enkonzweni kuwe kuthini kuwe mawubona ingoma zakho esinye isikhathi usothi mhlambe ufice esontweni yaculwa and umenye uzocula wena yabo into kanjani avele MC yakubona athi oh madoda usephakathi kwethu ashayidabula ngiyangibona athi noma ngiyabona athi soka kama yiphenye kusho bona abantu ayicule kusho bona abantu ayicule kodwa indawo kazi kachaza ukuthi hayi beka Ceko. Let me check. I was really blessed ngendlela ayicula ngakhona. It's one ST I must say it's humbling. It's humbling. Eminyakeni u27 ngiku industry ye gospel. Ngizothi phecelezi professionally ngoba kushiwo kanjalo eSouth Africa as enokuqopha umculo. It is always humbling ST because way back when I started in 1999, wow. Angikaze ngacabanga ukuthi it will be this big. Angaze ngacabanga ukuthi kuyoba ngalendlela okuyiyona kube ngaka ngendlela ongaka ngakhona, not just in South Africa. Yes, ST, I'll be so surprised ngithole abantu besenda ama video but this is a church in Kenya. There's a church in Zimbabwe. Yeah. There's a church in fact, I think Yangtinta Kakulu was guys in Burkina Faso. Okay. They were singing a song, Uyenu Muntu, Wow. So by translating to their language, I was so blown away. I was so excited because that is a testament to what God had said about me. I'm glad that you're saying we're going to get into the book because I received a message from God some time back, which did not make sense at the time. AIT, these songs, ziyohlatshelelwa, or in fact, the message yathi kumina, this is bigger than you. Okay. Qala uyibuke as something that's bigger than you. It's just not about you. I have sent you on this planet Earth to deliver these epistles of music, and after that. After that, mawuhambo ubuyela la ubuya khona kuNkulunkulu, these epistles of music will stay for generations and generations. Then kwazaleka normally even social media ungabi khona, but I used to say this thing ngithi the journey of Psalms, I think it was in I can't remember. I think it was 2000, early 2000. Okay. Where I started. I think it was 2001, 2002, if I'm not mistaken. Lasa qala khona islogan esithi the journey of Psalms begins. Wow. And everyone was asking me. Wow. That's when I started ama-albums amungawa naming ngengoma. I was instructed by the Spirit of God to name my albums chapters. Because I was writing music. And that came with its own fair share of pain and, moments where you feel as mina ngifika nento entsha abantu abasuke bengayazi kanti industry saturated kakhulu ngokuthi people just take songs bathathe nje amaculo abantu ingoma nje yaziwayo bayicule and it's an instant hit and ngeke ngahlala isikhathi eside ST ngifana nomuntu engathi excluded ngoba mina ngivele ngiqhamuke nento ethi noma usara esekhulile, and everyone was like, no, we're used to, let's just get in the chorus,
sidlale sihambe lento noma uSara esekhulile isibeletho sakhe saseyahlala lutho noma uAbraham eselahlile kodwa wabamba ukusho yini lecula lomjida, you know. I find a lot of backlash, and it used to hurt me because I said to myself, Nkosi ngiyabheda mhlambe but inkosi yalokhile ithile lezi ngoma, sure, yalokhile ithile ngezwe Jehova ungibiyele yalokhile ngezwe ongendlala indumiso, and I was like, Nkosi ngithini ngizothi yini le kubantu when ngithi ngendlala indumiso yini le ngizobazothi abantu yini le ngoba abantu they are used to, you know, manje yashisa into kuyahanjwa, you know, lento ukuthi ngendlala indumiso phezu kwala abantu manesikhathini inkondlo leNkulunkulu lento kunikeza wona. But I kept on, you know, funny I had some guys in Eastern Cape, ST, you know, who said to me, there was this big question to her, Andile usichazele but yini lento ethi ngiyengile ngayenge ngoba ukuyenga enye into. Oh, ngokwelanguage lo tata umthetho lo tata ngempela ungenelwe yini yini lena usiculela into engekho ezwini in but my problem is that I heard this from God. I would hear this from God and I would just write it as it is, you know, and after some time it started making sense, you know, which is why I always say to people, if God has said it, if God has given an assignment to do something, not even sometimes, all the time, ungalalela man, if you are sure that is God who has said it, do it. And namhlanje we're talking over 350 songs that I've written in the industry that are sung everywhere. Njobusho abanye don't even know what is my songs, and it's not futhi uMongcwele wathi kumina, don't make people bazi kakhulu uthi ingoma zakho because wena kakhulu uyahamba wena ngelinye ilanga emhlabeni, but these songs will stay forever. So let people know the work I've sent you to do, not you kakhulu. Then I started ngazi withdraw mina kakhulu kodwa ngenza sure ukuthi umiyalezo uyezwakala ebantwini. A typical example lalento engishoyo ST was when there's a song that just came, Liphakanyisiwe, you know. Yes, it's all over. Yeah. Liphakanyisiwe started to be sung by people everywhere. I got less invitations of that song, but the song was popular. Sure. And I said, Kunkul, but this is an oxymoron. I mean, come on. Like, really? Why? Why? Because it's my song. I think I should be just, you know, hitting the road everywhere. Exactly. What's no, ayifane yakho neyabanye. When I deliver the message, I will deal with you when I deliver the message. So it came with its own fair share of pain. And I'm still enduring some of that pain because and I think okay, let's settle this. So every time I deliver something to be bigger than me, I accept. So up to where we are today, all these 350 songs and more. In fact, now, because we've just written for each end of Psalms, which is a new project, I think we're going to about 400 songs now, you know. And these songs are sung in churches, as you say, everywhere. And I'm always humbled. And ngiyabonga kubantu bakithi everywhere. Ibandla likaNkulunkulu, abantu bakithi, for singing these songs, for playing them emakhaya, for streaming them kuma streaming platforms. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Ningashona nokuthi ingoma kaAndile. Manithola umyalezo khona nobe niqedile. Mpostoli, ukubuka lezi ngoma ezingako soyibhalile neminyaka soyihlalile ku-industry, ngiyazi ukuthi mhlambe kuningi ongakufakaza about i-industry, kakhulukazi ku-industry yomculo wokholo. Uma sicheck amanye ama-genre, typical example njengoMaskandi. Yeah. uMaskandi back in the years kwakuyinto engathi nje ngathi into ayinakiwe, kodwa manje kubonakala ngathi yiyo manje osothanda ungathi uba phezulu manje kakhulukazi judging from ama events wakhona njalo njalo. Do you think as i-gospel industry, do you think yona mhlambe ayisalelanga emuva noma ikwepace yayo nje mhlambe? Angazi ukuthi ngobuza kanjani lo mbuzo. I think mhlambe Ngiyagoes to 10. ST, it's a broad subject on its own. Efuna usuku lwayo. But ngizozama ST ukuyisummarize ngeteam.
Industry gospel music, let me put it that way. Yeah. Ukulimala kwayo noma ukushifta kwezinto ithatha i-backseat kube number 1 ukushintsha kwesikhathi. Okay. Abantu abayenzayo nabakuyo bangasinaka isikhathi sishintsha. Okay. Isiphi lesikhathi ngisishoyo ST? Akusona isikhathi njengama fashion but no. Isikhathi sebandla. Ibandla liprogressile kwisambulo noku-understanda uNkulunkulu. Okay. I-industry yeza kancane ku-understandeni kanti i-industry befanele ibe ngaphambili kwebandla. Okay. Ibandla lidle lento elifidwa i-industry. Ngizokwenzela isibonelo. Ukukhula kwesambulo noma the unearthing of the new teachers of the word and servants of God and anointed servants of God of the time who are now teaching isambulo sikaNkulunkulu in this current generation kube too advanced, kwaba too fast than the artists in the industry. Ama-artists ku-industry anga-catch up ne-wave ukuthi ngakuphi. Sure. Umzalwane wathi mase discover uNkulunkulu wayifica ingoma ingekho la ekhona yena. Ngani mangayiphinda leyo? Wathi STS efundiswe ngoNkulunkulu esazi uNkulunkulu deeper wayithola ingoma econtradictor nalesambulo esimanelisayo asishunyayeziwe sika Kristu. Kwamenza ke manje wayofiglisha wafuna izinto azozidla ezirelevant ezokhulisa lo mntwana amkhulele. Yes. Wayese ethoda umntwana akasuthi la wafuna ezinye izinto ke manje kwezinye indawo yalimala ke industry yethu. That's point number 1. Point number 2, silinyazo ukuthi abantu ke manje abaku-industry abanye babo balehla istaff i-class lebandla lokufunda ngoNkulunkulu. Yeah. Bafike einkonzweni sabamema baba ama celebrity azoqeda ukucula phuma aye kwenye appointment angakhonzi engasashunyayezwanga wafunda ngoNkulunkulu njoba nje elijombe iclass uyasala entweni ezibalekele kanti into yakhe isensitive umi la khona ekwazi ukuphakela ibandla ihubo lesikhathi elambisana nesambulo sesikhathi ngoba ihubo kahle is the custodian of the revelation. Kufike kukushunyayelo noma uNkulunkulu enza something bese ihubo lithathe leyo nto liba lilokhu ihubo ke li recite ke ehlatshelelo ngesalokhu ehlatshelelwa ke ilokhu iyahlala kumuntu yabona ilokhu iyahlala lokhu umuntu ezo so angidlulanga nje umusa kaNkulunkulu umusa kaNkulunkulu ngesalokhu ehlatshelelwa lo musa kuthiwa you know with disposition of grace isikhathi umusa kaNkulunkulu ilokhu so ukungahlali komuntu oyi-artist ebandleni kwamba khambe kulimaze because ugcina ngasayicatchanga iwave yabona. Number 3 enye into ke engicabanga ukuthi silimazele kakhulu ilena ke nikuyona manje the digital era. Oh yes. The digital era iyenze sashodelwa abantu abakwazi ukuthatha umsebenzi sengisho manje in comparison njengomaskandi nje bakadusha. Yeah. Iyenze sashodelwa abantu abakwazi ukuthatha umsebenzi webandla particularly the artists bawuthathe bawubeke out there kuba nje ama-artists ayiqhushalazela wona zame wona kuphinde kuphelele lapha angibaleki ibeef yakwi-industry into ekhona everywhere you know. So these 3 elements are crucial for me ezenza ukuthi namhlanje kubona ukuthi uMaskandi uyasho uMaskandi ngizongizela isibonelo in comparison to lento bengikhuluma ngayo yokuthi artist libe well fed izwi nesambulo sika Kristu. Okay. Uma ngabe artist kaMaskandi icula ngokuqomisa ngesibonelo. Yeah. Icula uyizwa ukuthi iyalixoxa udaba ukuthi makuqonyiswa intombi kwenziwa kanjani ngoba usiko lwayo indlela ephila ngayo abese domuntu ehilalele lengoma man washo man umfoka bane washo umfoka sibalikulu madoda eyazi madoda ngezwa madoda kwathi ngiphume ngiyoqomisa nami yabona ngobani indlela ehlabela ngayo une conviction yabo yokuthi
this is indlela esiphila ngayo, yabo? Yeah. For an example, I'm friends with an artist from secular music. Yeah. You know, ukuthi piano artist, kwaito artist, and all of them, come artists. Umenge ne studio, mangabe suka beyo record. Babeka into zabo lezi abayiphuzayo, babhemele into zabo ma sigazi banibani kushunqa intuthu kube njani because bafuna ukuba sesimweni sokule ngoma mayisibhenga ngempela eclubini. True. Ukusho ukuthi umuzwa abantu abazobe kuwona umuzwa othi awube nje umuzwa sededela ama lyrics abengeke wadedela kube kuthulekile nje kunormal yabo asishunqisi ke thina into yethu masingena e-studio yabo thina asingeni sishunqisa uNkulunkulu e-studio sikugcwala umusi kobukhona bukaNkulunkulu ukuze bayiphuma lento athi umuntu beninoNkulunkulu and recorda lento yezwakala yabona. So I think if we can really fix those things, the industry can catch up. But also abantu abanjengani ST, like I'm glad ukuthi ngikule platform namhlanje angizele ukuzokhona ngezinto ezihlale ekhulunywa la Marine Spirits la wahlale ekhulunywa namadimoni under the sea. Angizele ukuzokhuluma ke ngomdiza ngemshanelo ngizokhuluma ngomusic, which is nice because i-podcast yabazalwane le yabo, and this will educate umntwana osafuna ukuba kule level engikuyona noma ku level abanye abaculi bekhosi babakuyona, because it's music and ukuhlabelana bayakuthanda. So anything that promotes music isuka abantu ezobajabulisa. But I think masingayibheka lezo zinto lezo, it would really, in fact singayidlula wonke ama genres akhona. Do you think ezibandla asisalalanga emuva yini kulento yozoma digital? Because njengoba senze usibonelo ngoMaskandi. Yeah. Maskandi ufica abantu abaningi abacoverisha the content of Maskandi njalo of which it makes things even easier for them. Njalo. Yeah. Ngapha kithi we're doing Christian podcasts like this, the very same bazalwane ufice lapha ko social media lento yama podcast inama demoni njena you know ayilivezi ibandla in a good side of you know zonke lezi zinto lezo, you know, and ningizwa kahle emakhaya ngikhulumela mina, but ngikhulumela nje any Christian platform, because there's plenty of podcasters that are doing better than what I do. So kodwa manje sometimes ngifeel ngathi asilenzi iqiniso uma sizothi yabona nje into ye-podcast, because kugcina kusekuthiwa yabona nje lento ye-podcast into nje kaSathane, la nto nje ayimvezi uNkulunkulu. Afowethu angazi ezibandla if we are doing right in to endorse this thing of digital era esikuyona. ST yo yabona into ethintayo ST isikhathi asinazo. ST I think we need to educate ourselves. Having served the Lord and been a pastor of a church for 20 years and been in the music industry for 27 years, I've realized this, ST. Noba umuntu umzalwane, ngiyumzalwane nje. Ngibalula lokho because kungibeka eqhulweni lokuthi ngilida abantu. Sometimes I would talk to God about certain things, talk to Moyengcwele about certain things, and these are the things that ezayivela emoyeni wami. One, uNkulunkulu does not stay in one place. God moves. Why? Because God is not constrained by time. That's powerful. God is not constrained by geographics. uNkulunkulu akavinjwa, uNkulunkulu ahlala eThekwini, akahlala eGoli, ahlala eNigeria. uNkulunkulu is everywhere at the same time. It's powerful. And his omnipresence requires those who serve him to think like him, to try and catch up with the speed of God. Technology is a God-given platform that God has availed to us so that we take it sisabalaliso umyalezo kaKristu to each and every living creature and thing on this planet Earth. I think we need to embrace the truth that God does not stay in one place. And if you are to serve him, be a moving thing. By whatever means, keep moving. Because maungahlale ilento bengikhuluma ngayo ST ukuthi one of the things esishayile in the industry, sayigcina thina industry ila khona
ekwakuvele kuthiwe ingoma mayigospel mayinojesu nje ngishaya akubale uthi thini ngisho ngathi nje uJesu udongo lungagingqiki sokwegospel uJesu udongo lungawi yabo sokwegospel kanti abantu kade bemuvile lapho siculela nje umoya ihlale empty abasekho abantu lapho yabo. And that's the painful thing about the industry. So it's also the painful thing that the church might experience if we miss the digital era time. The digital era so gcina bazalwane. In fact, as Tim I even say, bafowethu siphilile lesikhathi manje sokufuna ukumisa oseyile. I'm sorry to say. Yeah. Okay. Mhlambe ST sekuyangivumela ukuthi izinto ngizisho. Uyabona mose usuthi hayi angikaze ngimshiya uKristu so ngaba kuye 40 something years ngilongihleli kuJesu. Khona izinto sokwazi ukuzisho. ST umyalezo wami kuyibandla ke ngikhuluma nabo ngibabuka. If you are not careful, nizoba no sayila bengenamuntu phakathi and say usathane ushaye imvuselelo usathane ushayeni. I am not saying singasababeka osayile. I'm simply saying check where God is. Check where people are. Umufuna abantu bakaNkulunkulu babheke ukuthi bakuphi. Navigate yourself to where people are. No matter into ofuna ukuyona imnandi kangakanani kumnandi ukuthi uphethe useyile uyawushayela uqonqotha uyawumisa. It's good, akukho wrong, it's good. But I'm saying let's check ukuthi move kaNkulunkulu ikuphi. Thina abazalwane sabantu bemove. Thina abazalwane sabantu abakwazi ukufunda ikhathi. Lithi iBhayibheli and the sons of Issachar who had the understanding of the time and what Israel ought to do. One, understand isikhathi. Okwesibili, ngenxa understand isikhathi, ugcina wazi ukuthi kumele wenzeni. Chances are asazi kumele senzeni ngoba isikhathi sesi-understand. A podcast like this and other Christian platforms. In fact, if I were to do it on my own, I would encourage every person out there ukuthi ispace osithola ngoba nefone, get onto that phone. Ufike nje uthi uJesu uyanithanda. Uzile ukuthi bonke abakhatheleyo uma beza kuye uzobaphumuza. Ubhale leyo nto uphuma. Ungakhathazeki ukuthi kulike abantu abangaki ngoba lento yama likes yona le babuye bulala abantu ukuthi ama like awabanga ulo 1000 ufuna beyiwona. Avela baba sibonile kodwa. One thing I must tell you, so sibonile ukuthi asilike sibonile kodwa. Khona umuntu ozobona lento athi uJesu ungikhathalele uyangithanda, because we are in that time bazalwane. Let us not bash uST simbona ngazi ukuthi uST nje idemoni inkosi yamademoni uBelzebul okuthiwa nje akazoginqa ibandle. No, nobani umonye owenza. So because if we miss this era, imagine ST uNkulunkulu sethe ngoba lento ye digital era ngiyifanisa mina nesikhathi we uNkulunkulu sethe kuMose, Mose kusasa ekseni phumani. Kusasa ekseni phumani. Uma eseshilo uNkulunkulu wathi kusasa ekseni phumani, nahlala nina nangaphuma. The issue is not with God. The issue is with you because nina niphumanga. I'm saying digital era has come. Let us maximize. ST fika emabandleni ethu sifundise how to maximize on this time. I'm appealing to servants of God out there. Invite ST namanye Christian platforms to churches. Stream these services. Even when you are long gone, ungasekho kulo mhlaba. These messages will be there. Icry enkulu khona in the gospel today is that kunama message amaningi abashomayela obabuchiliza obabungito obabubhengo omaqhamisela khanyile, all of them giants of our faith. Esingawatholanga because they were not captured. Exactly. You know, and uNkulunkulu has opened this platform. Let us capture, because lento izosebenzelana yonke ke manje. Izothi khulisa umsebenzi kaNkulunkulu, ibikhulisa industry, ikhulisa nama individuals lawa a promoter lo msebenzi. I had a chat with you ST Izolo before I came here. Ukuthi in the kumaskandi lo ushoyo and other genres, there's people who have built careers, who've started careers by telling stories ngama genre bakuwona. Ufica abazalwane, ufica sikhokhoba,
kwamanye amajandra siyoncoma into engabe nathi siyayenza in our genre, but we lack people like yourself. I'm challenging somebody okade procrastinator u-2026. Get on that camera, get on that phone, start doing something where you are. That will promote the gospel of the Lord Jesus Christ, and let's turn this country and the world upside down for Jesus. Manje nani nayo lento yama-politiki njengakomaskandi ukuthi hayi ngapha then ngapha Ngazi wenzani ST. Qhubeka kodwa. Yabo leli bhaso layikhelayo uligibele shele ya. ubuza ukuthi inayo nina lento yama-politiki mhlawumbe ngeke ngafana phela nakumaskandi mhlawumbe ngapha uthi nangu esiyenza ishow. Yeah. Mayenza ishow I fairly obvious. Ngeke simbone uandile kaMajola kulo show leyo. Showcase leyo nje no double up. Ikhonto kanjalo lapha kuma artist. Kazi uyaphi lapho esingabe sakhola manje usifaka esikhogweni. ST yazo sathi siyakhola ST. Yabo siza nayo. Wavele wafaka unyawo ST. Kulungile ke ST ngoba uyimedia. No, ST kuyohlala kukhona ukuhlana kwembono yabantu. Correct. You know, kuyohlala kukhona ukungaboni ngasolinye ebantwini. I really don't think, I mean, I can't sit here and bash my industry, no. Kuba khona ungaboni ngasolinye. I mean, you can't have everyone seeing the same eye, you know, because even nakuona lama genres amanye washoyo, there is segregations with ubani again, not because really it's a beef yokuthi kuyaliwa kunjanjani. I mean, it's a matter of ukuthi uST uzohlala something mhla ka 8 July ngelinganisa kanti nami mhlambe bengihlala something mhla ka 28. Angisakwazi ukufika mhlambe kwa ST noma akasakwazi ukufika kweyami ngoba he's preserving himself for into yakhe ngomhla ka 30. I really don't think so. I mean, I've been around this industry for quite some time, and I hear people talk of these things. I-content iyodwa bafethu la uJesu. Yeah. So really masingabe siyabanga. You know, I hear people saying beef and man. Ah man, pray to God. Get what God has given you. Do what God has given you. You will live happily ever after. Yeah. There'll be no one to compete with you. I mean, Njengobusho ST, there are many podcasts akhona, but there's ST. You know. Yatinto ST desifuna ukuzwa soko ukuthi ithini le. Yabo, you become that voice, you know what I mean? Yeah. And I think really once you discover, because any into ebanga ama beef on ST is that a person has not really discovered who they are. There is ayikho irest empilweni yakho edlula ukudiscover what God has called you. Okay. You live happily ever after once you've discovered, because then you get busy with what you know definitely God has given you. Wow. Hey, yeah ne. Bafowethu, Pastor, ufuna singene nakule ncwadi le. Yes sir. Uhambo lamahubo. Yes sir. Sahlangana le Richmond nami ngazitholela le ncwadi uhambo lamahubo. Yes. Nesihlabelelo sika moya. Yes sir. Maybe can you tell us more about this book? Bafowethu nayibona lapha makhaya. This is the book. Yeah. Yeah, this is the book. If ungakayitholi but umpostoli uzosinikeza ama details ukuthi ithola kanjani, and the content that is inside he will explain further ngayo uhambo lamahubo. Kodwa ngathi mangivula nje nami ngibuke ezinye zengoma lapha phakathi ngibona umenshine amanye amaqhawe enkolo njalo mhlawumbe uzositshela ukuthi how they relate now kwencwadi lena. Mhlawumbe nje angazi ngakuyisa kuphi kanjani ngayo kodwa nje what is that inspired you ukuthi ugcine usenzela le ncwadi lena ngalolu hlobo? ST angazi ukuthi ngizo mhlawumbe makhona la ngizohuzela khona enkulumeni yami bangadinwa abantu. It's not personal. ST, I was just sitting some time back, and I had this thing in my spirit that one day I will write a book of songs. At that time I was still very, very early in the industry. Like I said, what was 2021, 2022, we started the Chain of Psalms begins. Okay. And it's always been a Chain of Psalms continues and everything.
yalokhu iba strong lento emoyeni wami ngilo ngiyizima nje iba strong because I had imbuzo eyayisensitive. One of them was uma uzalwa ekhaya awufike uthi sibaya sikayehlosela uthi ufuna ukushintsha izinto uyabona. I was like ngizothini uNkulunkulu and this, okay, they would say it's a book, okay, and then what about this and that, you know. And the question was, did I really ask anybody's resume ngesikhathi ngithuma uDavid ubulala uGoliath? Ngayifuna ni resume mhla ngithumela uMoses okhipha abantu eGibhithe, because those people had been in Egypt for a long time, longest of time. But beyihlalele nje one day kwafika indoda yathi uthe uNkulunkulu siyaphuma la, you know. When I spoke to Nehemiah to rebuild the walls, did I really ask anybody, or I spoke to him? So I'm telling you, you will write a book. Kube namagama okuhlabelela kwaba khona idifilatsa Siyoni icilongo levangeli, and the Lord said to me, now there is uhambo lwamahubo. Sure. Now there's so many things that came in my spirit. Obviously one of them was why you, you know, yabona umbuzo nje, why you, why does he think fanele kuba uyena, you know. It's such a big thing, and typically as an artist I should have been worried about just writing hits, sell music, ngiphile noyingane zami and bani but mina ngana lento kakho ifocus yami yashintshelwa ukuthi angibe consent ngehubo lebandla. Sure. Angibe consent ngomhlabelelo webandla. And then the Lord started to direct me into the scriptures, the book of Colossians 3:16. Ithi kaNkulunkulu sizindle ngezwi silulekane ngezilokuhlakanipha livame izwi likaKristu phakathi kwethu bese sikhuthazane ngokuhubelana amahubo nezihlabelelo zikamoya. You know, I started reading on these things. I started checking songs that are there engikhule ngazo ihlatshelelwa and everything. I started looking at these songs and I saw the way they were blessing the church, you know. And then I consulted my seniors in the faith. One of them was Ubaba S.D. Kumbe. I went to Ubaba S.D. Kumbe. Wow. May the soul of the legend rest in eternal peace. I said to him, Baba, I drove to Mpumalanga. I said, Baba, kunento mengcola ekhulumelela kanje wathi majola. Oh my dad. Sengikhuluma isikhathi eside wathi Eish. asithandaze majola. Athandaza umkhulu. Ngiyakhumbula lamazwi emthandazweni wakhe. Wathi lokhu uNkulunkulu okusho kuye noma ngabe kunayiphi into ephikisana nakho kodwa wena uyokwenza uNkulunkulu. Noma sekumehlula yena kodwa wena Nkosi uyokwenza. And I remembered as umkhulu was praying, I was taken to the scripture where the Bible says uNehemiah uyaseva nje endlini yenkosi. Lethi iBhayibheli one day eseva kwanento kuyena nje ethi lezi indongo wayibona ziwile. Awukwazi ukuphumula ngazo. Eish my dad. Lethi ke iBhayibheli wabe seyenkosini wacela incwadi. Wathi Nkosi ngicela ungibhalele incwadi engigunyazayo ukuyovusa indonga ukuze bonke abangathi balwa nami nabafuna ukunginika usizo mabebona lencwadi ngiyokwazi Nkosi ukuthi ngivuse indonga. LeBhayibheli incwadi inkosi yayibhala incwadi yamnika wahamba ST engena budget, wahamba engena funding, wahamba engena connection, wahamba engaphethe imali, engaphethe mashizolo namaharavu namafosholo nabhala nahala, wahamba nencwadi. Leyo ncwadi yenza indonga zavuka futhi abantu bohambo nabantu be-assignment ey'ndonga basondela bamakhisi. When God gave me that, I knew I was on the right track. Been to Obabura Lekholela, seniors in the faith in our country, Babu Musa Son, Apostle Collins Lomo, a lot of them, Babu Reverend Church, African Gospel Church, Babu Nkomonde, Assemblies of God, different men of servants of God, sat down and all of them, even some of them were late. I had a meeting with Babu Tim Vilagazi, Dr. Tim Vilagazi,
I told him about this. We prayed. I remember on that meeting, as I said, we prayed, and the Spirit of God came over me, and I've always been trying to run away from it. Wow. Because I've always been saying, how do you explain this? I mean, someone may say, but why, you know, and as soon as I knew, Uguti, now it's time, I then went to all of them. I asked them to pen something kule ncwadi so that ibe ubufakazi bokuthi I did not just, because into ebandla le, yeah, I did not just ngalala nje ngavuka ekuseni athi ngiyayenza, you know. All of them penned, and Babu Musasono wrote here, Babu, a lot of servants of God. The late Mamzanele Mbogazi, Bishop Mendon Kambole, the Bishop Entin Tlapo, GNF, a lot of them wrote here messages that are related or ama messages are supported the content that is here inside. Nokuthi ngeka nkulunkulu futhi ngeyebandla. And then ST, I was inspired also by the Bible says in the book of Exodus chapter 15, sebe ngaphesheya kolwandle olubomvu. Eli Bible uMiriam, this is me creatively as a preacher. Ngiyamcabanga uMiriam ephenduka ebheke emumva ebuka phezulu kwamanzi kuntanta amabhuzu aseGibhithe, kuntanta imkhonto yakhona, kuntanta izitswebhu ababeshawa ngazo neyindoda abashawa ngazo amasonto eyinqola, the best of the armies of Egypt, intana phezulu kwamanzi. Wathi madoda abazalwane, wacela kuMose, wathi Mose ngiyacela asikwazi ukuqhubeka uNkulunkulu esenze nje. Lithi iBhayibheli wavele wabiza nabanye abesifazane babetha amahabhu, kodwa ngithanda ingoma babeyihlabelela. Ithi ngoba beyihlabelela, hlabelelani kuJehova ngokuba ihashi nenkweli yalo okuphonsolwane. Leyo ngoma yaqhamuka ngesigameko uNkulunkulu abenzela sona abadlulisa kusona kwafika ingoma, because ayikho into odlula kuyona uNkulunkulu angakunikezi umyalezo. Be it umyalezo ozobe ukhuluma uresearch emntwana ukuthi inkosi ngikubonile inkosi ungidlulisa emahlathini, ungidlulisa emadwaleni, ungidlulisa endaweni ezingenamanzi, ngakubona ungiphuzisa, ngabona mina kube interpreted as songs, you know. There was a time also in Joshua 4, lithi iBhayibheli bathe iJordan idlindwane ngahambeki, wathi uJoshua ayikho enye indlela amadoda esihamba ngayo yila emanzini. Ngoba at times we serve that kind of a God where ingabe bikho indlela ngapha, ingabe bikho ngapha, kucaca ukuthi kumele ayenze uNkulunkulu. iBhayibheli bangena bathe sebengene sebephakathi, wathi uJoshua manifika la umfula ushona khona kakhulu, ningadluli nje nithatha amatshe awu12. Oh my God. La matshe awu12 ameleke izindlu noma izizwe zakwaIsrael ezu12. Uma nifika ngaphesheya ningawalahli. Uma abantwana benu benibuza nezizukulwane zenu benibuza bethi bokhokho noma bobaba bethu awani lamatshe, niyothi kubona umfula iJordane wawudla izindwane ugcwele kungahambeki, uNkulunkulu wethu eshalaba wasuwelisa ugcwele umfula. In other words, what you will recite to your generations, it's what God did for you when they were not there. The fact that they were born is because uNkulunkulu wasendisana. And then so utobhala komhlabeleli wangithula umthwalo wangishiya neculo. Yabona? Because asikwazi ungahube sesidlulise esimeni. So ngitheka masiqala interview ngathi ihubo li custodian. Yeah. Of a revelation, li custodian of a prophecy, li custodian of even naturally ST. South Africa kwathi kunzima kuvalelwa oMandela, one of our legends Chico Twala wrote a song because kwangavunyelwa ukubiza igama lethi Mandela. Kwanengoma ebhala ethi we miss you Manelo, bese bengazi Mandela. Bethi we miss you Manelo, where are you? You know, yacula le ngoma because it was prophetic ukuthi one day South Africa will be free. One day all those that were in custody because of apartheid regime bayophuma. So ingoma became a constant reminder. Ingoma became a constant hope, a glimmer of hope, a ray of sunshine to them. One day we shall be free. Sure. And freedom at last will come. Sure. Now, even nathi ke bandleni, so uNkulunkulu akagcinanga esithikwe icilongo.
akagcinanga ngamagama okuhlabelela, akagcinanga kwidifilatsasiyona. Ziningi izinto uNkulunkulu azenzile. Ngesikhathi kubhalwa lamaculo esikhule ngawo, yayingakaze ibe khona iCovid. Kwafika iCovid. I remember in 2021 abantu babeqathakiswa kweyimpukane. Befa lento eserious. iCovid idla silazi, idla fumuka. I spoke to Mdlokombane because engibusisile ukuthi kube nobudlano obuhle noMdlokombane. His Majesty may continue to rest in peace. Wathi mina Andile mntanami uma ngiphuma la. Ngifuna ukuthi kube nenkonzo lapha nesigodlweni enyokeni. Ngifuna nize wabalameni wabaluhlenge wathi nize nabanye baqoqe izingane zami leze gospel sokwenza inkonzo enkulu ukuthi ngizobe ngibuyile la ngaphuma kulombhede ngoba ngizophuma la Andile. Kanti kwakukhasikhathi sokugcina ngasezophuma. Wathi ngizophuma la Andile bese kuza befundisi ngifuna sibonane mangiphuma la sibonane. Ngesikhathi ekukhuluma uMdlokombane kwafika ingoma kumina eyathi sekudlulile konke sohlabele la ngokuthembeka kwakhe. Leyo ngoma ngayibhala befiso kweyimpukana abantu befa ngalendlela. I remember ngikwenye interview ngipromota wona le ngoma, omunye umsakazi wathi kumina Majolo sifaka njena mfethu ushuthi izodlula mfethu lento but you understand ukuthi umhlaba wonke uvaliwe. Ngathi mina I know the God that I serve because God had already whispered to me, what son, pen down a song. This is the message inikeza abantu le ngoma. Le ngoma yayipromote yayidlalwa ema-radioweni during iCovid. Kuhlale kubikwa abantu kuthiwa usashonela usibani bani prominent emndeneni uthi sekushona ubaba nomama nothata. Le ngoma ifika ngaleso sikhathi because hymns are a custodian of a revelation and a prophecy. They are prophetic. Ayikhuluma lento izifike. Wasethi kuNkulunkulu, after everything that I've done, nezinto esengizenzile, zikhona izinto efanele zixoxwe ilezi ingoma zakho kubantu bangalesi sikhathi. Two, ba relate nazo. Because kwesikhathi khona ingoma ezibhalwa ngangekho emfuleni iJordan, ngangekho olwandle olubomvu. Maybe I may not fully relate ne message eculo Miriam ethi yashi nenkwele ukuphonza olwandle, kodwa I can fully relate nento ethi ngendlela indomiso phezukwala mefa ukuze akhonzeke kahle uThixo. I can fully relate nento mhlambe ethi lamathamba sengaphila. Prophet ukhuluma ukuphila, leso simo sisengashintsha, khuluma ukuphila phezukwazo. Maybe I can fully relate kule season where abantu bephakamisa amanye amagama. We're in a season unprecedented, you know, where people would just literally bakutshela emehlweni bathi ayikho lento kaJesu emehlweni. Amanje abasakhuluma abantu ukuthi bakhuluma esithe indoda isivele ithatha icamera nje ibeke la isho nje inganqeni nje ithi angazi ukuthi ngangiphuzeni ngikhuluma lento yabona isho nje inganqeni yabo. We live in those times eziharsh ezibhlungu ekushoneni kwevangeli, but khona kunjalo khona umuntu ozorelate nengoma ethi bafowethu noma kunje phakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba. Mhlawumbe umuntu that was like here 8 years back angathi no, but igama la Jesu vele likhona weka manje futhi akekho umuntu ophambanayo nalo. But mina ngiphile ngesikhathi we abantu bevele baphambana bangasafihli, bangena kwi-TV bayosho bathi lento isho into engekho, akhona amanye. So kwabaluleka ukuthi ngibhale ingoma ethi liphakanyisiwe ngokuba uNkulunkulu wamphakamisa uKristu wamnika igama elingaphezulu kwawo wonke, that at the mention of this name every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord. Now ithini lento ke ithi ST, when this book came, it came as a reminder of the time kaNkulunkulu wami nathi ngalesi sikhathi. Maybe kofika omunye umuntu years after this and ST angikusho lokho akona amagwinya lawo nompopcorn ukuthi into engijaha ukuthi ayingene ebantwini ayingena. No. This is eternal. This in front of me is eternal. And it's not even about me. Ikhulunyelwa yimi mhlawumbe njengoba ibhalwe yimina, but I'm looking at someone tomorrow zothi we have our own. During our time we have our own. This is your own bazalwane. This is something that you can open lapha ekhaya uvule unumber
46 uthi waphikelela eyothinta hayi umphetho wengubo kaJesu eyothinta hayi umphetho wengubo yakhe. I'm looking at ST umuntu ozongena ngesonto enkonzweni kuhlatshelwe nathi bazalwane asivule kunumber 69 kuhambo lwamahubo ishi keyboard laphana athi awunawo ungamthatha umenzo wakho unumber 69 kuhambo lwamahubo akubiyele umhlengi wami athi noma ngihamba esigodini sathunzi lokufa angiwesa bantoni na because it's something that should relate with umuntu wanamhlanje. Ingane namhlanje kufanele ithi mayihlabelele kuhlatshelwe konzitwa akezivele number 71 kwambo lwamahubo ithi ho sama singene hawe bukhone nibe nkosi nezinye ST ziwu 218 kule ncwadi. This is still the first edition. So out of the 400 that we have written so far, ziwu 218 esifakela bakhona ngendlela ndomiso kunama 73 ukhona untabeni kaJehova le ngoma lethi singayapi uma sisuka kuwe ukunamba 72 ziningi kakhulu ohleze sihlalweni Jehova emikhosi inzulu emfihlakalo uyababazeka odunyiswayo number 75 ziningi kakhulu ezizokukhuthaza emoyeni. These are songs ezinye zazo othi bengingazabhalo bamajola khona boseliphathe kahle ivangeli la that ubut Jabu did so well Pastor Jabu Hlongwane on Joy Celebration did so, and these songs ST ziculwa abaculi abanye bengazi ukuthi ezami uma ngqolwa ngikhuza yabo ngiba nami ngifike nami ku YouTube ngibe angry ngithi mina no asimsuwishe usibanibani asimsuwishe wathi uma ngcwele kumina no wena ngikubizelanga lokho wena you are not there wena uzela ukuzolwisa abantu. In fact wena encourage abantu to sing the songs. I want to tell artists out there, you are struggling to write a song, you don't know how to write a song, we are able to bamajola wenze njani thatha na incwadi as an artist out there kusho mina thatha na incwadi ufike lana uvela uyovula nje mhlawumbe ucheck le ngoma bamajola akayipromotanga kakhulu uvela 134 uthi ungumakade ehamba nathi ungumakade esilwela ungumakade ehamba nathi sithi enkosi bawo kulungile bafowethu yonke ingoma la ST iqala ngeverse phezulu yonke ingoma yonke ingoma iqala ngeverse because yonke into elana sithathele ezweni likaNkulunkulu. Take these songs, sing them. Uyobatshela nje mosore Jesus sami uthi written by Andile Amajala lethi you don't even mosuyicula you don't even usebenza uzowenza kuphela wathi uthi ubaba Andile Amajola nawe ngamthatha ngisho ungakwenzanga lokho don't worry, take the songs, sing ukuze Kristo ohlabelela into abantu abazothi madoda sayikhumbula lento wakhe career yakho and take care of yourself. Hey bafowethu ne nami ngiyabuka la ngivula 127 ithi awubazi ubuhlungu awubazi ubuhlungu bendumiso yami awuzazi inyembezi. Yes ithathelwe ezweni lapha kuma Hubo 34 verse 8 to 9 yizwane nibone ukuthi uJehova muhle ubusisiwe lo muntu ophephela kuye mesabeni uJehova nabangcwele bakhe ngokuba basweli lutho abamesabayo. Ithi musukungithulisa wena ungazi. Musukungithulisa wena ungazi ukuthi uThixo ungilande kuthi ngimbonile ungithwalile ngiyamazi ngincike kuye. Madod. Yes sir. Postoli nakho ke umuntu namabandla mathile amasonto ahlukahlukene athi cha seyifisa ke lencwadi njalo itholakala kanjani mhlambe singakhona nalento kuyisebenzisa esontweni sihube lamahubo sihube into enezwi phakathi ithola kanjani lezi incwadi. Thank you ST. Njengamanje
We are working on roll out through Amazon because siyafuna ukuthi ibe available as a soft copy online. Now there are a lot of things mawenza umsebenzi okanjena because umsebenzi okanjena akuyona nje incwadi oyibhalela but the concept it's something eyizukulwana. Mhlawumbe ngikusho nalokho we've just got authority from Department of Arts and Culture ukuthi si translate or interpret it into 11 official languages of South Africa. Wow. And we're given ukuthi siyenze also in Sishona. So izo njengamanje we're working with a linguist ukuchecka yonke into because laphana kwa translations kumele ubheke also era ukuthi kukhulunywa kanjani manje bese uya project kuzobe kukhulunywa kanjani mhlambe in 20 years ukuze lento still ibe sound and relevant, so we're working with linguists now, 11 official languages as South Africa. We're also working on making sure ukuthi it's available as an audiobook for abantu. Sometimes abanye labo thotha ba challenged abakhona ukufunda abakhona ukukhuluma bakhona ukuthi ingene ze sign language bayibone umuntu akwazi ukuyibona and be able to rhyme or play along or understand ukuthi kuthiwani. And then njengoba ngishilo sizoyifaka ukuthi soyifaka futhi ezishona ukuthi be available widely in Africa. Ngoba amazwe amaningi ase-Africa asikhuluma isishona. So okwamanje nake we're doing that, but also it is available from us from our office. You can kune number esoyishiya la 071-262-7722 ngiyazibhalela na screen bayithola abantu. You can order it or uthi nje ntoko.majola@gmail.com ntoko.majola@gmail.com or andile.majola@gmail.com. We'll make sure. I mean, we've had churches ordering it in hundreds, in 200. It's always an honor ukubona amabandla order incwadi because really like yoneka Majola. What I want you to notice as well, la ngimawibheka ngaphambili ST, there's not even igama lika Andile. There's not even isithombe sika Andile because I was told ST this was an instruction from umoya engcwele ukuthi I must not have my picture on the book. Ngathi bangikhuluma nabantu ke baka la register khona incwadi South Africa bathi mina ngibatshela ngithi bethi bhala phela umbhalo encwadla ngaphandle. Ngathi mina I was instructed by the Spirit of God abahlekanga kanje abahlekanga nje kwathiwa yebhuti lalela yekho incwadi ehlala la ingaziwa ukuthi ekabani ongcono akasibhale something ngaphakathi ke ngathi ngicela nibhale bencane uzobona uma ufika ngaphathi mancane nje lawo magama akho ngisho isithombe sami ngaphambili noma la ngemumva akho ngisho anything yami eveza nje ukuthi incwadi kaMajola ngoba le ncwadi akuyona yami ingeyebandla likaNkuluNkulu. Ngiyayibona into engiyithandayo la ithanda nama quotes wama legend kakhulu waqala ngawo nje that recognition. Yabona lapha Dr. Prophet Ralohulela umamzalelo Mbokazi njalo Bishop Musasono or Reverend Maishezi or Ntinhlaphe and all of them. Malembe. Wow. Madoda yini bikwenza ukuthi ube kulama legend lawa nje ufune lamazwi amnandi kangaka? ST, it was because benginalento ethi mina babantu abaluhambile uhambo. They understand better. They know futhi abantu uma ukhuluma nabo bakutshela abanye bathi look ake sithandaze, know bakutshela abanye bathi look ake siza uNkulunkulu ukuthi uthina. Remember ngihlando bamkomonde we spent hours bamkomonde Reverend Komonde we spent hours wathi mina son lento oyenzayo nobody has thought of. Nami ngizange ngayicabanga nje ukuthi kube khona into enje empilweni nami ngiphila. So ngiye kubona ngenxa obuchule babo ekhambeni noNkulunkulu nokujula kolwazi abanalo ngoNkulunkulu kodwa kakhulukazi ngokuba ama legends alesikhathi esiphila kuso. Abantu abaziyo ukuthi ibandla liya ngakuphi uNkulunkulu walo lisa ngakuphi ngoba bekubaleke ukuthi ngingabhala into ecatshanga uAndile njengoba ngisho ukuthi zu 400 ingoma but zu 218 eyisifthwe
zaseyifakwa la ngoba ziyahambelana nesikhathi esikuso nangokwe direction umoya ongcwele la yisa khona ibandla. So bekubalekile kumina, but also namava ke abo like abantu njengabo Dr. Sipho Malembe. Dr. Sipho Malembe, he's a musicologist, he's a doctor, he's got a doctorate in music. So understanding yakhe is deeper kanti futhi umfundisi. So understanding yakhe is deeper in interpreting lyrical content and understanding a context oyikhulumayo engeyona nje just rhythm yabo ukuthi ingoma nje mnandi but you know, and you will see ukuthi forward ayibhalile la it's so it's got so much wealth in it. It's so meaty and ikhona into ongayidla kuyo ebuya kumuntu who's a scholar of music but also a scholar of the word but at the same time umuntu omfundisi. So kwenza ukuthi le minxa yomthathu mawehlanganisa ikhiphe ujuice wento emnandi ezokwenza ukuthi nomuntu ofunda la nomuntu who sing these songs azi ukuthi no into lena that has been tested yabonakala ukuthi right ukuthi ebandleni kaNkulunkulu. Pastor, siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe. Thank you so much for taking this time ukuthi usivakashele lapha kwi-show. Siyabonga kakhulu. Bafowethu ngiyacela ukuthi ake siyithenge incwadi. Ake siyithenge. Ngicabanga ukuthi in terms of prices bazothola kulawo ma-contact. Bazothola kulawo ma-contact yeah bazothola. Mhlawumbe usiphindile futhi the okugcina Pastor. 071 yes 262 7722. We are texter lapho, we are phone, we are texter, but mhlambe right to texter so that they will answer you. And then bese we are emailer futhi ntoko.majola@gmail.com. Noma uthi andile.kamajola@gmail.com. They'll make sure ukuthi bayayithumela kuwena. Bengifisa esithi ukuthi ngephasika lonke ibandla libele nawo lencwadi, you know. And we are open also to traveling to churches. We did this ngephasika last year. We crisscross the country like serious, you know. Already right now we've got a request Pasika to come bring the books. So niyakwazi we order in bulk. For many order in bulk, prices are not the same. But it's very reasonable. At the moment they push it, I think at 250 or 200, I'm not sure. But ayiko over that. I think 250, yeah. Bayakwazi ukukuthumela mawukude, you know, they put it there, they post it for you through lama systems asetshenziswayo. Bayakwazi abazalwane ukuthumela izinto uyithole niyakwazi ngebandla wherever la nikhona ifike noma kanjani we make sure ukuthi iyakwazi ukufika. Mhlawumbe okunye okubalekile ST engagcizelela ngayo incwadi is that la phakathi siyaqala uba nencwadi amahubo ene section that caters for usuper church. Okay. So there are songs I've written here zabantwana but ezirelate nesikhathi esikusona. Akide ebhlungu njengokuthi abantwana bethu einkonzweni they don't know what to sing. Bagcina becula izinto zabantu abangangathi noma abadala which they don't abangazi ukurelate kahle nazo. Lana kuneyingoma that will teach them ukuthi bese abantwana ileyo section leyo ibizwa Kingdom Kids Zone la encwadini. Bazazi bangabantwana bombuso wasezulwini. Bazazi noma behamba la emhlabeni they belong to a kingdom and uNkulunkulu wabo is proud of them. Bangadeceive into zezwe ngoba into eyikhona digital eyidonsa izingane kakhulu azizinhle, you know. So we've put songs here beautiful. ayothi umntwana wakho noma esekhulile thina sakho lasicula lezi ingoma esesho lezi ingoma lezi esefundisa nabantwana bakhe. So I think I would really would like to encourage parents, families, have this as a family. La nikwazi ukuhlala khona as a family before niyolala manithandaza. Sing a song here together as a family. Sifuna ukusebenzisa lento njengethuluzi lokwakha imndeni. Sifuna ukusebenzisa lento njengethuluzi lokwakha imphakathi. Uma ngabe umama emphakathini ubaba nje othanda izingane nje emphakathini noma uhlale nakekela izingane ufuna zibe right, take this book ubize nje izingane zazi ukuthi wayisibiza njalo mama usibana sipho sweet sihlala phansi sicule uhambo lwamahubo so that you don't have izingane that are just roaming on the street isingazenzani. Just take the time, few minutes uthi abantu bami namhlanje sicula lengoma. A teacher in school, uteacher esikoleni, uprincipal ubukela le show, uteacher of music esikoleni. Get this book. Nihlale nicule nezingane esikoleni because ingoma yaba unite abantu.
Sometimes mina ubafundisa ukuthi ningenza ukuthi but ukuthi abacula bazocula bese beba nalento njalo practice school competitions run ama school competition esikoleni kwi-assembly abasana ama-assembly ey'koleni zabo. Get this book, thatha abantwana bakho nibe ney'ncwadi niyi-order esikoleni, kube khona abantwana bayivule incwadi bayicule, sicula kunamba bani bacula. Ngithi ke kuthiwa ama-assembly asavumelekile ey'koleni njalo. Take this book, thatha incwadi ke yona uthi hayi siyacula ke assembly nthi ingabe saba khona siyayiculela nje. You will see what it will do, because lezi ngoma ziphefumulelwe ngomoya kaNkulunkulu, zithandaza labagcotshwa bakaNkulunkulu, zinomoya kaNkulunkulu. Yo. Yeah, bafowethu siyabonga man, siyabonga kakhulu. Nizwele ama-contacts washilo umpostoli, nizwele. Ningakhohlwa ngomhla ka-2 sizobe sisemkhumbane, 2 May sizobe sisemkhumbane. Sisazothumela isimemo kahle lapho kumpostoli sikwazi ukuthi la nje ST Media ithi yakhona no sekhona. La ST Media ngoba thina nationally everywhere la ufuna sibe khona. I know la ST Media nje mayithi Midlands ikhona umithi akisho ukuthi ngithini. That's okay. No mfethu senizwele ke nani, senizwele siyahlangana futhi ngomhla ka-2 May umkhumbane sobe sila eThekwini. Umkhumbane yakhumbula sasekhona la last year, I think it was somewhere ngoMay, ngisakhumbula kahle. Siyabuya futhi semkhumbane, so ngicela ukubona amatekisi all over sobe silapha emkhumbane 2 May starting from ekseni ngo-9 kuyoshonelanga. Umpostoli seyiconfirmele, but nizobona ke ama-graphics amahle amaningi azayo confirmayo ukuthi kuyobe kunjalo. uNkulunkulu anicine kanibusise. If you want to be in contact with us, 0788 417 844. God bless you. Amen.